Sanibonani ekhaya lamaphupho. Besicela ukuthi uma umusha kule channel ushaye subscribe, ucele nohleli nabo ukuthi be-subscribe, ushare link kubo bonke onabo ukuze sizokhula kakhulu. Uma uyibuka ku-TikTok, sicela ukuthi usifolowe, ulike, ebese-ke uya inbox lapha agcina inamba ka-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekuseni. Amaphupho ngokwaliwa. Khona obuzile wathi uphuphe ekwaliwa yisithandwa sakhe ekubeni sebenesikhathi esiningi bethandana. Ngakho-ke kumphathe kabi kakhulu-ke lokhu ukuthi uphuphe bemala. Uma-ke uphupha ukuthi-ke othandana naye ukushiyile, kusho ukuthi-ke umuntu onaye nje othandana naye uzoba ngothembekile kuwena. Uma ukuthi nombuzo ubuza kwi-comment, uphinde-ke ungakhohlwa ukushiya phela iphupho lakho ukuze ngizokwenza ividiyo ngilichaze. Phuthuma ku-YouTube uzofica impendulo yombuzo wakho. Nisale